Iphathimandla zithi ukuvula kwemngcele kuvulelwa abantu ababuya ngaphandle kwezwe kuzolisiza kakhulu ibhizinisi ukuthi lisimame ngakwezomnotho njengoba beliguqe ngamadolo kulezinyanga eziyisithupha. Imigomo eyabekwa ngaphambi kokuvulelwa kwezindiza ezindizela kulelizwe ifaka phakathi imishini ebheka izinga lokushisa emzimbeni womuntu kanye nemibhalo enezimpawu zemigudu okumele ilandelwe. Kunezinye izindlela okusetshenziswa kuzona ubuchwepheshe besimanje ezenzelwe ukuthi kuhlolwe umthamo omkhulu wabantu abazongena esikhumulweni sezindiza. We're also using technology to do automated screening as opposed to having to do manual screening for every passenger. So getting to a stage where our cameras will automatically and almost unknown to everyone continuously monitor. Senyuke sayoshaya ezinkulungwaneni ezikhulu isibalo sabagibeli kulenyanga eyedlule kanti isibalo sabantu abasebenzisa isikhumulo sezindiza kulamasonto amabili nje kumandulo silingana ncamashi naleso esanginyanga eyedlule. Iziphathimandla zesifundazwe ziculisekile ngemigomo yezempilo kanye neyozokuphepha ngelithi izikhumulo zezindiza zibamba elikhulu iqhaza emnothweni wezwe. We are going to have to very carefully scrutinize those regulations, assess their impact not only on operations, for example, in the airport, but also on operations in the event space. Umkhandlu Dolobha iKapa uthi usuvele usebenzela ukwelula izindlela ohweba ngazo emkhakheni wezokuvakasha. We are looking at other new markets that will emerge in terms of export production, so that we can also think about how do we increase bums on seats coming into the city, but also boxes in the belly as we start exporting products from Cape Town. Iziphathimandla zesikhumulo sezindiza zitho kwamanje abagibeli kuphela abavumelekile ukuthi bangene ngaphakathi esikhumulweni sezindiza kanti laba basuke bephelezele bazovunyelwa ukuthi bangene uma ngabe zonke izinhlaka zokuphepha sesiqinisiwe.